Wasijwayele ukumela iy'moto. Uyabonakala futhi. Haleluya. Siyibonge le nsizwa laphana uMbeje Xulisani Mbeje abangenele i-competition yemoto ye-100 grand i10 silver emcimbini bulaphana eMaritzburg eMgungundlovu. Le competition besiney'nyanga almost 3 months yaqala. Belokhu bevotelwa-ke abantu-ke lokhu bephuma-ke abanye ama-1-1 bekuvotelwa ama-tiktokers abekhethiwe ngicabanti bela ku-15. I-competition ibiqala ukuthi ibe khona shuthi njengoba kuyisiqalo nje abantu ade bengakayazi kodwa uma ukuthi izoqhubeka izokhula nayo igcine seyaziwa igcine sekuyimicimbi yanyaka yonke. Izinto ey'ningi sazohleleka kahle ukuhamba kwesikhathi into njenge-stage, indawo yokuphefoma, abaxhasi, abaculi abazobe bekhona, yonke into kuzoba proper if besazoqhubeka. If abezoqhubeka shuthi kube sekuya ngebhajethi ukuthi beme kanjani. Siyibongele le nsizwa-ke uMbeje insizwa ecula amahlaya kakhulu ihlala incokola nje nabantu bebhokana nala suke ehlekisana nabo kumnandi nje yonke leyo nto leyo and uyacula futhi awumculi amaskandi. Abanye abantu babe nenhlanhla ukuthi uma bengena ku-TikTok bediscover ukuthi enye into abangayizama empilweni into enjengokucula yabo. Uyacula naye kunomsebenzi asanda kuwukhipha umuntu onocokisana sweet laphana emsebenzini wamaskandi. Uyazazi-ke iy'nsizwa zenza ngendlela ezenza ngayo kodwa nje bekuyilokho nje sifuna ukuveza ukuthi siyibonga le nsizwa ukuthi-ke ihlabane ngemoto. Sithembe ukuthi-ke kuzoba nezinto ey'ningi ezinhle ezizokwenzeka kuMbeje njengoba kuwumuntu nje ojwayele ukuvela amahlaya ey'ncokolela kodwa-ke sithembe ukuthi-ke izinto zizoya phambili kakhulu kunakuqala kukhanye nasemculweni wakhe iy'ngoma zakhe abantu bey'dlale umsebenzele umsebenzi wokucula njengoba sesazi ukuthi-ke esikhathini samanje ukucula akuyona into elula and nanokuqasheka futhi akukho lula leyo ndlela leyo kodwa uma ukhonile ukuvelela emphakathini ukhona ukuvela kubantu sithembe ukuthi yena khona ukuthiza umuntu okuzomenza ukuthi aye phambili ngomculo wakhe. Bekuyilokho nje ukumbongela nje kuphela uMbeje simbongele nabantu bengenile sibabongele kakhulu ukuthi bezoyifuna kwi-top 3. Bekuyilokho ngifuna ukudlulisa ngiyabonga.